Hayi no ngihlalele la wena mfowethu ayibo lo. Ya ngilindele ndoda omasineka la. Ithe izoqhamuka nje. Yes ndoda, lethe lo phone ndoda. Ungabamba mina inkunzi. Don't. Ha. Ah sorry wala mfowethu. Anento abangithi ngiyayiphuthuma la yabo wesika ngesakele yabo. Hey. Woza la. Woza. Don't. Bamba kancane. Bungathi uzowenzani vele la? Ish bengithi ngizokubamba inkunzi bhuti wami nje. Ubuzongibamba inkunzi. Akunankinga nokubamba inkunzi. Into enje esikwabheda ngayo ukuthi ungishaye. Angifuni indoda engishayayo mina. Enzeka senza njani? Qala phansi ngizongibamba inkunzi. Jesu! Qala phansi. Hayi khulile, awungayinaki into ezenzakalayo. Izinto vele zakule ndawo. Uyabo? Seke wena letha phone le wena. Into Letha iphone. into ezosiqhatha nawe ukuthi ungithuke. Angifuni ungithuke uma ngibamba inkunzi. Jesu! Asenze njani? Qala phansi ngingaze ngikuphinde. Qala phansi. Uthi mlododo zama ukuzongibamba inkunzi la. Yayibo lo nto lo. Kuningi okufuna ukwenzeka kule ndawo. Yayibo lo nto lo. Mfethu, cela unginika le phone mfethu. Uyabona uma ubamba inkunzi. Akumele phela nawe ube suba soft usuyacela manje. Jesu! Ithi ngidedela sokushaya Dlala ngami manje. Vele ngenze njani kahle? Kumele ufike. Ithi nje nawe uthi ukuba rap angisho ungishaya ngoba phela uma ungishaya soxabana. Ungangishaya ngoba soxabana. Fika nje uthi just hey letha leyo phone man. Hayi uthi ungishaya, hayi uthi ungithuke. Mungenzanga njalo yonke into izoba right. Hayi khuleka, awungayinaki into ezenzeka la. Vele ufuna ngama minutes man. Hayi kuningi okwenza kahle. Hayi uthi phela le ndawo yasemaphephethe sisithanda ukujika kunamapharana ngingaqondi kahle. Yes ndoda, letha le phone lena manje ngidla bengilethe phela le phone lena. Okay, hayi ithathe mfowethu. Letha phone eyonzani, letha phone lena ndoda. Wenzani kuthini ngawo? Mfowethu ushiwo le. Phezene imali wena wazinga imali, nashiya le lethala le mali. Kune card lapho mfowethu. Ngihlangana. Ina code ithi 1995. Jesu! Kodwa manje indaba isithini mfethu? sengibajwe inkozi masini. Manje bafethu. Uyala lo mthitonyuka. Asikhalekene nkabi yami. Tosho, how? Usu on. Siyabonga mfowethu sibuke le video mothi uyaqala ukufika kule channel ngisacela usubscribe, ulike and also ushare. Mina nawe sesibonana ngolesibili ngomendo the series season 1 kanti uma ufuna season yonke iphelele ungasubscribe kuyiTsepo imbongi yamahlobo uzofica wonke season 1. Mina nawe asibonana ngolesihlanu ngeepisode entsha. Uma ufuna ubuka episode edlule ungayibuka khona la ngokusubscribe la.